abanga nje abangawidla ingulube kodwa une-BP, mina ngiyayidla kodwa nginashukela, ngina-arthritis, angibanjwe izifo ziyabaleka, ngiyayidla ngidle konke kubekwa phambi kwami. Njengoba ngisazoshumayela eShayina nje ngiyokwitiza ngithi vele nakhona makudliwa ingulube ngizofike ngidle ngoba akunamonakalo ngokuya ngokwezwi. Nina niphambanisa umbhalo nifuna ukufaka imfundiso zenu bese uyagula-ke uphila ngaleyo ndlela. Lithi izwi lenkosi ngininikile izilwane eziphila ukuba zibe ngukudla kwenu. Dlanini bazalwane njengoba kusho izwi lenkosi, nisuthe kusembhalweni, hayi lento eniyifundiswa abantu edukisayo. Ngicela sifunde kaMaroma chapter 14. AmaRoma chapter 14. Ngiyanisiza bazalwane ukuthi niyeke lezi izifundiso zalabantu bene nithi nina, hayi upastori umprofeti kaNkulunkulu. Nithi kuvela uNkulunkulu benidukisa beninika into enganisizi. So ke into engiyilethayo ngiletha izwi la ukuthi asidleni ukudla, siyeke lento yenu siyikhonzela uNkulunkulu. Nake ezwini AmaRoma 14. Omunye ukholwa ukuthi angadla konke njengami. Angithi mina ngidla konke mina. Ngiyakholwa lokuthi ngingadla konke. Ngekho buthakathaka udla imfino, nine nidla imfino yodwa, nibuthakathaka njengabantu be-BP noshukela ne-arthritis entshela udokotela prescription. Udla kanje, awudli lokhu, i-diagnose, nina nidla imfino. Nani nikholela ukuthi nidla njengalokhu babeni uNkulunkulu wenu udokotela eshila. Angithi nina ningaba kadokotela. Mina ngidla konke. Odlayo angamdeleli ongadliyo. Lapho ke bazalwane nami ngiyanisalutha ngokungadli kwenu. Nani futhi ningalwi nami ngokuthi ngidla konke. Ongadliya ngamahlulelo odlayo, nani ngiyekeleni ngidle ingulube, phumane kungahluleleni. Ngiyadla nanti izwi lithi ngiyekeni ngidle. Usanukulwa nokuthi ngiyadla. Nanti izwi. Nina nosizwa izwi phumane ezifundisweni zabantu kade bese sihogweni, kade bese ezulwini. Nanti izwi angiyanga mina ezulwini. Angiyanga nanti izwi. Thathani izwi likaNkulunkulu. Bese lithi ngokuba uNkulunkulu umamukele, mina uNkulunkulu ungamukele nokudla kwami ingulube, njengoba nina ningayidli kodwa mina ungamukele nokudla kwami ingulube. Ungubani wena ukwahlulela incebo yomunye na? Ubani wena ukwahlulela incebo yomunye ukuthi idlani ingadli ini? Usenkosini yayo ukuma noma ukuwa kwayo. Ukuma kwami nje kusenkosini nokuwa akukho ekutheni ngidleni. Kusenkosini. Ngiyanelekelela ngoba nidlala igebengu ezithi zinifundisa ukweduka. Kepha iyakumwisa ngokuba inkosi inamandla okumisa. Inkosi yabona-ke ngangimwisa yona futhi inamandla okungimisa, hayi ingulube. Uyazi nina abazalwane enenkinga ingulube yini inkinga yenu? Niyafana nezinyanga lezi ezithi mawugcoba amafutha engulube uyaphupha umuthi. Ungathi uphethe umuthi wangempela uphuphiswe ingulube. Ingulube le nje eshiphe emanzini. Usuka ngeke nguthathe umuntu waleyo nyanga mina ephuphiselwa ingulube. Mina bazalwane ngahlangana namandla sezulwini. Ngangenwa amandla kaNkulunkulu. Noma uza nengulube ngeke uliphuphise ivangeli engiliphethe. Noma ungiphakela imfene ngidla imfene ngeke uliphuphise ivangeli engiliphethe. Noma ungangikayelani ngeke uliphuphise ngoba kusezwini likaNkulunkulu engiphila ngalo, hayi imibono yabantu, ngiphila ngezwi.
ayikho nje into ngathi mawufika nayo ifika iliphuphisa ivangeli ngoba ivangeli angilikhandelwanga zitori zabantu izolo ngiphupha uNkulunkulu ehlele eduze kombhede wami saxoxa naye waseyahamba hayi lokho nanti izwi ngilimiswa ukuthi kusezwini uma ingelosi ifika izoxoxa udaba igcizelela into la uma isithunywa sasezulwini sifika phakathi kwami sigcizelela into esembhalweni asiyichithi nina inkinga yokuthi masenibonele imibono yenu nichithi izwi nimisa imbono yabantu nihambe nithi kubantu masabagqoka amateka abhali Adidas avela kuSathane ungawugqoka uthayo omnyama njengalo wami ngoba ungokaSathane ayikho impahla engekaSathane niyabona impahla nje lezi udayi lo sikudayile iyade elikhanda impahla liyefana mabelenzela cream lonke bese belenza ke ngodayi bekhona elimnyama bekhona elibovu bekhona enjani ayikho impahla nje kuthiwa le ngoba imnyama kaSathane niyayiqilaza njoba ngigezile nje ngigqoke kahle umbala nje lo ngufakile oblack akolutho lento yena nikhohlisana ngayo ngithi khona imbala kaSathane khona imbalani abanye baze banifundise bathi bona bangamasathanisti bambonile uSathane egqoka ingubo emnyama nina nidlalela ngoSathane nje nidlalela ngoSathane nje akayigqoki ingubo emnyama uSathane unemkhuba yobumnyama yenzayo hayi ingubo ezimnyama imkhuba yakhe yobumnyama hambani ufunda uMateyu chapter 18 elithi izwi lenkosi umeqamba amanga uSathane ukhuluma ulimi lwakhe imkhuba nje yobumnyama into kaSathane hayi ukuthi ugqoke ingubo ezimnyama inini nimthungela ingubo ezimnyama nithi ugqoke ingubo ezimnyama uSathane namsukela nje engenzela ukuthi ngizama ukunitshela ke kulezi izinto enihambe nifundisana zona into engekho zinganekwane kufela umuntu vele ezulwini uthi uNkulunkulu sethe singayigqoki ingubo ezibovu ngoba ileli hashi likusambulo elibovu elaphuma ligcwele ulaka bazalwane ayikho leyo nto alishongi iBhayibheli ukuthi makuphuma ihashi elibovu kusho ukuthi ngeke nisayigqoke ingubo ezibovu uma uyidecide ungayigqoki tshela abantu ukuthi mina ngidecide ungayigqoki ingubo ezibovu musuqambela abantu amanga ukuthi kula izwini akukho isifundiso sokuduka nje sivela kuSathane nikholwa yinto kaSathane efile ngenaNkulunkulu nithi vela kuNkulunkulu nantizo sithatha into esembhalweni omunye wazisa olunye usuku kunolunye nansoke bazalwane lento yeni yesabathu ukuthi ayikho kuthiwa omunye wazisa olunye usuku kunolunye kungenzeka omunye athanda ukukhonza ngoTuesday ngoLesibili omunye afuna ukukhonza ngoMgqibelo omunye afuna ukukhonza ngeSonto njengoba thina ke ithuba silisebenzisa ngeSonto yithe sazisa lolo suku akushongo uNkulunkulu ukuthi asokhonza ngeSonto bese ke nina nithi hayi akusilo usuku likaNkulunkulu usuku likaNkulunkulu uMgqibelo hayi ayikho lento yeni omunye wazisa olunye usuku omunye wazisa olunye njengathi thina sazisa iSonto uthi sidibana ngalo yabona ukuthi akukho monakalo omunye wazisa olunye usuku omunye wazisa olunye laba nje abakhonza ngeSabatha hayi niyibambe kahle impela isinqumo senu yekani uqamba amanga nithi uNkulunkulu osho njalo omunye wazisa izinsuku zonke buka ke thina ngoba sithandaza every day Monday to Sunday siyathandaza siyakhonza ntambama mina nje nabantwana bami nomakoti mazithi nje 6:00 ntambama kungena umthandazo wasendlini sihlale umama share izwi ngelinye ilanga lisherwe indodana ngelinye ilanga lisherwa yimizwi sabelana izwi likaNkulunkulu sithandaze sikhonze uNkulunkulu manje nina ngoba niyasonta nize lilinde isonto nithintitha amaBhayibheli niphuphuthe ngesonto ngoba vela nithandazi lapha ekhaya nidlala amadimoni niphupha nidla inyoka niphuphe nilala notikoloshe okwengane kuqumba izisu kumithiswa wotikoloshe ngoba nithandazi nilinda kuze kube yisonto
manje thina njalo nje impepha yasezulwini siyayishisa ekhaya noma uvuka ekseni sivuka sithandaze emini makuvela ithuba kuthandazwe masiphuma siye edolobheni singene emotweni baba sasingene emotweni shayela umuntu wasezulwini sasiyahamba ayihambe phambili ingelosi igijime phambili ingelosi phambi kwemoto ngoba usubikile ukuthi usuyahamba ihambe phambili ingelosi naso uphuma etolo sewukrosile sewubuya uyitshela ukuthi ngibonge kakhulu sengicela ukubuyela ekhaya sasiye ekhaya yenze njalo futhi ingilosi yasezulwini manje nina ngoba niyasonta